sisuka kude kunini mani isitopha mani umlando wena yomabu na uyangichaza sure uyangichaza kunzima nokujaja ngicabanga njalo mangidlala alipheli ilanga ingafika ngekhanda wena you the best that I never had ngayekela ubusoka amovele ethumbeni ngacela kumdali uthando lungaphele uthando ne-energy uzolala esubeli ngikwenzele konke including your family ngifuna ukuba udedi kwizingane zethu sisale sihappy ngihlawule ngocash khethile nami sengonyile asikhisi mangibonile nizokhala nibaningi manje ngiyarelate ngothando lweqiniso uthando lwangempela lungifikele ngokushesha soze ngamdedela ekhaya bazombona